Izenzo zeshumi nambili. Ngaleso sikhathi uHerode inkosi welula izandla ukuba ahluphe abathile bebandla. Wabulala uJakobe umfowabo kaJohane ngenkemba. Esebonile ukuthi lokhu kuyabathokozisa abaJuda, waqhubeka wambamba noPetru. Kwakuyizinsuku zezinkwa ezingenamvubelo. Wambamba, wamfaka etilongweni, wamnikela emaviweni amane, yilelo nalelo linamabutho amane, ukuba amlinde, ehlose ukumkhuphulela ebantwini emva kwePhasika. Ngakho-ke uPetru wagcinwa etilongweni, kepha ibandla lamkhulekela ngesineke kuNkulunkulu. Kwathi mhla uHerode ebeza kumphumisa, ngalobo busuku uPetru wayelele phakathi kwamabutho amabili, eboshiwe ngamaketanga amabili, nabalindi phambi komnyango begcina itilongo. Bheka, yafika ingelosi yenkosi, kwakhanya ukukhanya etilongweni, yamshaya uPetru ohlangothini, yamvusa ithi, "Shesha usukume." Ayesewa amaketanga ezandleni zakhe. Ingelosi yathi kuye, "Gqoka, ufake izicathulo zakho." "Wenze njalo?" Yathi kuye, "Yembatha ingubo yakho, ungilandele." Waphuma, wayilandela, wayengazi ukuthi kuyiqiniso okwenziwa yingelosi, kodwa wayethi ubona umbono. Sebedlulile kubalindi bokuqala nabesibili bafika esangweni lensimbi eliya emzini, labavulekela ngokwalo, baphuma, badlula isitaladi sabasinye, ingelosi yayisimshiya masinyane. UPetru esesangulukile wathi, "Manje sengiyazi ngeqiniso ukuthi inkosi ithumile ingelosi yayo, yangikhulula esandleni sikaHerode nakukho konke okubhekwe isizwe sabaJuda." Sekumkhanyele lokho, wafika endlini kaMariya unina kaJohane othiwa uMaku, lapho bebebuthene khona abaningi bekhuleka. Esengqongqotha esivalweni sesango, yeza intombazana ukusabela, egama layo linguRoda. Isilizwile izwi likaPetru, ayivulanga esangweni ngenxa yokuthokoza, kepha yagijima yabika ukuthi uPetru umi ngasesangweni. Kodwa bathi kuyo, "Uyahlanya." Yona yaqinisa yathi, "Hayi, kunjalo." Bona bathi, "Yingelosi yakhe." Kepha uPetru waqinisa wangqongqotha, sebevulile babona ukuthi nguye, bamangala. Wayesebaqhweba ngesandla ukuba bathule, wabalandisa ukuthi inkosi imkhiphe kanjani etilongweni, wathi, "Bikelani uJakobe nabazalwane lokhu." Wayesephuma, waya kwenye indawo. Sekusile, kwabakhona ukunyakaza okukhulu phakathi kwamabutho kokuthi uPetru wehlelwe yini. uHerode esemfunile engamfumananga, wabuzisisa abalindi, wayala ukuba babulawe. Wayesehla eJudiya, waya eKesariya, wahlala khona. Kepha wayebathukuthelele abaseTire nabaseSidoni, kodwa beza kuye nganhliziyonye, sebemvumisile uBlastu induna yendlu yenkosi, bacela ukuthula, ngokuba izwe lakubo lalifunzwa ngelenkosi. Ngosuku olumisiweyo uHerode wembatha ingubo yobukhosi, wahlala esihlalweni, wakhuluma kubantu. Abantu bamemeza bathi, "Yizwi likaNkulunkulu, akusilo elomuntu." Kepha ingelosi yenkosi yamshaya khona lapho, ngokuba enganikanga uNkulunkulu udumo, wadliwa yizimpethu, wafa. Kodwa izwi likaNkulunkulu lakhula, landa. Kepha oBhanaba noSawulu babuya eJerusalema sebeqede ukukhonza kwabo, behamba benoJohane othiwa uMaku.